أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi ngikudalele usuku ukuze ukhona ukuthi uvuke uhambe uyosebenza. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah. Uthi umdali ngikudalele usuku ukuthi mawuvuka njengoba kade ulele, uma ngabe uvuka uhambe uyosebenza, uzokhona ukuthi uzondle wena, uzokhona ukuthi wondle umndeni wakho. Wemfowethu, wedadewethu, mama, baba, mkhulu, gogo, ngane yami, awulalele. Thina maSulumane, thina amaMuslim, uma ngabe siyolala kunomkhuleko esiwenzayo, ngoba kunengilozi edaliwe umdali special for the special task. Uyazi yini umsebenzi wayo? Ukuthi kukhumbuze ukuthi ungalali, ungabikanga kumdali, ungabonganga kumdali. Allahu Akbar. Ungalali ungabonganga kumdali. Ikhtim bikhair, ikhtim bikhair, ikhtim bikhair. Vala usuku lwakho ngendlela enhle, ngendlela right. Kusingilozi kuwe. Nakuwe wena ongelona iSulumane iyakutshela, kodwa ngoba wazi awuyizwa, awukholelwa futhi ukuthi iyakutshela. Kodwa iyakutshela ithi usuku lonke umdali ukubusisile ngayo yonke into onayo. Usubuyile emsebenzini, wathola umndeni wakho uphelele, kungekho umonakalo owenzekile. Usubuyile emsebenzini, waphepha ezingozini zemigwaqo. Usubuyile emsebenzini, waphepha kwimigulukudu nezinswelaboya ebezingakuthathela imoto, ebezingakunquma, ebezingakudubula zikuthathela imoto. Uyafika ekhaya umndeni wakho uphelele, unkosikazi, umyeni wakho nezingane bonke baphelele, ubaba wakho, umama wakho, ugogo wakho, umkhulu wakho, bonke baphelele la endlini. Umbongile yini wena umdali? Ulubongile yini lolo suku lolo ukuthi mdali wami, abanye abasavukanga, mina kodwa ngivukile ngakhona ukuya emsebenzini, ngafike ngasebenza kahle nabantu engisebenza nabo, nabaphathi bami bangiphatha kahle, angizange ngiphazamiseke emsebenzini, sengibuyile manje sengisekhaya. Wafika wangihlanganisa nomndeni wami, sadla isidlo sakusihlwa, isikhathi sokuthi siyolala manje. Ithi ingilosi ikhtim bikhair. Qeda usuku lwakho ngendlela right, usuyolala manje, bonga kumdalo wakho. uMuhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, umgcotshwa ka-Allah, uyasifundisa uthi maniyolala, say Allahumma, Allah. Bonga kumdali wakho, khuluma nomdali wakho, yiba nobudlelwane nomdali wakho. Bi ismika, Allah, egameni lakho. Hayi egameni likaShembe, hayi egameni likaJesu, hayi egameni likaLhanyane, hayi egameni likaMndise, hayi egameni likaHadebe, hayi egameni likaJehova, hayi egameni lamadlozi, hayi egameni lezithombe, hayi egameni lokuthwala lemali, but bi ismika, egameni lakho Allah, amutu. Ngiyofa manje, angiyi ukuyolala, ngiyokwenzani? Ngiyofa. Allahu Akbar. Egameni lakho Allah, ngiyofa manje. Ngiyabonga ukuthi mini yonke bengiphila, ngoba bengiphiliswe uwe. Sesifikile isikhathi sami sokufa manje, temporary death, ukufa kwesikhashana.
ngiyofa manje ngoba ingilosi izofika udonse umphefumulo wami. Yingakho mfowethu nawe dadewethu, mamami, baba wami, mkhulu wami, gogo wami, mntanami, mangabe ulele uzibone ephusheni, mawuvuka ekuseni usitshela ukuthi wena uphuphile, uphuphe wena uzibona wena qobo lwakho undawana thize. Sometimes uphuphe wena qobo lwakho ukanye nabakini abangasekho, ubabona njengoba uzibona nawe unabo, njengoba subhanallah. Ubani lo ombonayo lapha ephusheni onguwe ngoba wena ulele embhedeni wakho, ocansini lwakho, okhukhweni lakho, noma ngabe ukuphi la ulele khona, usejele, usesibhedlela, okusalayo wena ulele, kodwa wena uyaphupha, wena uyazibona wena ephusheni. Ubani lo omphuphayo? Lokho kungubufakazi bokuthi lo omphuphayo wena uzibona wena, ubona wena umoya wakho osuphumile emzimbeni kanye nemimoya yabakini abangasekho asebalala. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inkazimulo yonke imfanele u-Allah yena yedwa, udumo lonke lumfanele u-Allah yena yedwa. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, yena yedwa. U-Allah uphakeme kakhulu, yena yedwa. Wala hawla wala quwwata, awekho amandla nayo yonke into ongayenza, ongakhona ukuyenza ngaphandle, illa billah, ngaphandle kwamandla, ngaphandle kwentando ka-Allah, ngaphandle komusa ka-Allah al-aliyyil azim, ophakeme kakhulu. Subhanallah, omkhulu kakhulu, ophakeme kakhulu. La ilaha illallah. Masisivala ngalomkhuleko lo sithini, wa ahya, wena futhi ozongenza ukuthi ngiphile kusasa ngentando yakho, biidhnillahi, ngomusa wakho, ngentando yakho, ngemvume yakho wena futhi, ngoba ngiyazi ukuthi abanye ekuseni mina mangivuka abanye ngeke baze bavuke. Bafowethu, imnandi inkolo ye-Islam. Kukumuntu ukuthi yena uzizwa kanjani ngayo. Umbongile yini wena umdali ngosuku akuphe lona ukuthi khona ukwenza zonke lezi zinto lezi kuze kufike isikhathi sokuthi uyolala? Sengathi umdali angasenza sihlale sibonga kuye ngaso sonke isikhathi ngakho konke asenzela kona. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.